Incwadi yomphostoli uPawulu kwabaseRoma, isahluko sokuqala, verse 1. Isibingelelo. uPawulu, inceku kaKristu Jesu, umphostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu, alethembisa ngaphambili ngabaprofethi bakhe emibhalweni engcwele, mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama, eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu ngokomoya wobungcwele kungukuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu iNkosi yethu, esamukela ngaye umusa nobuphostoli kube ngukulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe, enikuzo nani eningababiziweyo bakaJesu Kristu, kubo bonke abathandiweyo bakaNkulunkulu abaseRoma, ababiziweyo, abangcwele, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Kuqala-ke ngibonga uNkulunkulu wami ngoJesu Kristu ngani nonke, ngokuba ukukholwa kwenu kunconywa ezweni lonke. Ngokuba uNkulunkulu engimkhonza emoyeni wami ngevangeli lendodana yakhe, ungufakazi wami wokuthi ngokungaphezi ngiyanikhumbula. Njalo emikhulekweni yami nginxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkulunkulu ngiphumelele ukufika kini, ngokuba ngilangazelela ukunibona kuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe, okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokukholwa kwenu nokwami. Angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi ngizimisele kaningi ukuza kini, kepha ngiyathiyeka kuze kube manje, ukuba nakini ngibe nezithelo njengakwezinye izizwe. Nginecala kumaGreki nakwabezizwe, kwabahlakaniphileyo nakwabangaqondiyo. Kanjalo mina ngokwami nginesifiso sokushumayela ivangeli nakinina baseRoma, ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvele ekukholweni kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivele ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathi iqiniso ngokungalungi, ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwabo, ngokuba uNkulunkulu ukubonakalisile kubo, ngokuba okungabonwayo kwakhe, kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudalweni kwezwe, ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze kungabi nakuzilandulela. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamudumisanga, kabambonganga njengoNkulunkulu, kodwa balutheke ekuzindleni kwabo,
inhliziyo yabo engaqondiyo yaba mnyama, bezisho ukuthi bahlakaniphile, baba yiziwula. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo owezinyoni, nezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Ngalokhu uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola, bahlazisana imizimba yabo, baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga, bahlonipha, bakhonza okudaliweyo kunomdali, ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Ngenxa yalokhu uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukelana, abesilisa benze okuyichilo kwabesilisa, bazitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Njengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Begcwele konke ukungalungi nokonakala nesangabe nobubi, begcwele umhawu nokubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleba. Beyizinyuvuzi, bazonda uNkulunkulu, benezidlova, nabazidlayo, nabazigabisayo, nabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali, nabangenangqondo, nabangathembekile, nabangenaluthando, nabangenasihawu. Abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenze okunjalo bafanele ukufa, abenzi lokho kuphela, kodwa babuye bavumelana nabakwenzayo.